Nina benkashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlodle nophaphe ekhanda ehlala nasezantsi efundazweni zethu zonke khona eNingizimu Afrika. Ngane kuza kuthi siyabengelela sithemba ukuthi ningahle niphilile. Le Black Life TV igama lohlelo ke impande ezama-Afrika. Igama lami King Sicaka ngolapha kaLuqa. Hleli nawe nje la sodinga indaba eyishiya abantu bethi awu not eSouth Africa kanti ikhona impela la kwenzeka khona zonke lezi zinto. Sikhuluma nabantu ke sizoza ukuthi zithini igaxa abazala nazo kwenze njani thina ukuthi ukulalela nje sijaji siyalalela sizwe ukuthi abantu bathini kodwa kokunye okubalekile ukuthi sinethulele ifamasi yethu ekhona la ebizwa iBlack Life Pharmacy. Sokhumbula ukuthi ohlelweni oludlule esibe nalo la ekhaya libizwa ukuthi iLoveback khona sisofikile wakhuluma ngomuthi othe ogcotshwa noma ogcatshwa kwisingezansi sakhe noma kuntombazana wakhe kuze umuntu wakhe wesilisa athandana naye ezobambelela athi ngqi. Abantu ke bebehlupha ke bewufuna lo muthi belwa befona left and right abesilisa besifazane kwasecaca ukuthi kufanele kulandelelwe lo muntu okuthiwa ulandwa kuyena sizoyofaka efamasi ukuze abantu bezothola kalula. Lo muthi ke kuthiwa ukhona lapha efamasi ubiza 600 rand mawudinga lo 600 rand hlanse nemali eKorea okusho ukuthi mawuhlala eLimpopo ohlala eEastern Cape ohlala eCape Town ohlala eGoli uzofika qathatha kuwena ngokukhulu ukuphuthuma nangokuphazima kweso. Ongakwenza wena kuphela ukuthi mawubhala imessage uthi Team King Sicaka abanami asigijime siye lapha efamasi sifonele lo yasisokhona efamasi uzokhuluma nawe akunabele konke bese kunikeza into oyidingayo. Akukho kokudinga ukuthi ukubuze kakhulu ngoba ilokhu nje ngikushoyo engichazayo akukho okunye okuningi. Team Sicaka sihambe sibhale bese ke siyayithola imithi ethi njengoba injalo ngithunywa ke abasefamasi ukuthi ngodlulisela umyalezo unjengoba unjalo uza kunina inkani zakwethu. Asike nohlelweni ke sizwe ukuthi namhlanje kuzimpande zama-Afrika sikhuluma nobani wakuphi. Dadewethu sawubona. Sawubona bhuti, ninjani? Siyaphila njani? Ntombi siphilile singezwa kuningi. Siyaphila. Hayi. Ake sizwe dadewethu ubani? Igama lami ngizalwe eMtubatuba. Hawu, khaya. Okay. Mhlawumbe ke masibheka indlela yakho yokuqhamuka la. Uqhamuka umuntu obonakala ukuthi ukhathazekile. Unalento ekudlayo, kunalento ekukhathazayo. Kodwa ke sikakangeni ngqo odabeni ofike ngalo bathi ususbriefile kancane behind the scene. Sesenzela ababukeli bethu basithola istory ikhamba. Awusichazele ngawe nokukhula kwakho nje kusukela phansi kwifamily nakuthi uzofike ebudaleni bakho. Ukukhula kwami bhuti wami ngikhulele endaweni yaseMtubatuba. Ngikhuliswa abazali bami, ngikhulele nje ekhaya elifudumele, ikhaya lesintu. Sikhule ngenkolo nje yesintu. Yes. Sikhula ngamasiko. Bekungekho nzima kakhulu sikhula. Abazali bebekwazi ukuthi baphume bayozama. Bakwazi ukuthi basibekele isinkwa etafuleni. Kodwa ke ekukhuleni kwami ngibe umntwana obehlezi ebona izinto zingakokwenzeki. Uboniswa. Ngiboniswa nje izinto zingakokwenzeki. Mangilele noma ngathiwa uzoshona bengingane evuka ikhala ebusuku. Mangibona into kwagcina kuthiwa kufanele ngihambe ngiyokuthwasa. Kodwa abazali bengavumi ngoba kuthiwa ngisamncane. Sure. Kwaya yangihlupha lento nasesikoleni lokhu ingihlupha. Ngikhala amehlo. Ngivele ngithambe nje esikoleni engathi ngizoquleka. Bengifunda kanzima nje. Kodwa ke uNkulunkulu emuhle ngigcine ngikwazile ukuthi ngisiqede isikole. Kulobo bunzima kodwa ngisiqeda sengiyenzisiwe izinto zomagobongo kuthiwa kuyabambwa kuyayekwa kwenziwa izinkukhu lapha nalapha. Kodwa umehluko bengingawuboni umehluko. Manje kulezi zinto ade uyibona ubuyibona ubaxwayisa abantu noma ubukhuluma ngaso zenzekile uthi yazi lento ngeke ngayibona kodwa kungenzeki ukuthi mhlawumbe usheshe ubatshela abantu ingakenze bekwenzakalani bufika kubantu batshele nqothi nansi into ezokwenza noma ubiyenzeka usuyikhohliwe wena ukuthi kwawayiphupha. Ekuqaleni bengithi mangiziphupha izinto ngizisho. Ngoba bengisakhula bengingazi ukuthi kwenzakalani kumina. Yes. Ekhaya kodwa ngiyacabanga ukuthi bebazi kodwa bengafuni ukungitshela ngoba bengafuni ukwamukela. Yes. Ngesizathu sokuthi abazali bami abazali ebabevele benabantu abadala nabo bangabavuma
Kwagcina ke lokhu sekuba yinto ethelela thina sabantwana ekhaya. Manje bengithi mangiwaphupha lamaphupho ngibatshela abazali balalele bezwe. Noma ngathiwa kuzoshonwa ngisho balalele bezwe kodwa ingabi khona into abayithatha serious. Noma ngathiwa esontweni ngiyaprofethelwa kuthiwa ngiyenza inkukhu bangayenzi kwayona leyo nkukhu. Lokho kungenze ngaze ngagcina ke manje senginothiswa nabantu bangaphandle ukuthi bafisa ukuthi bangisize. Bangenelele kulesimo sami ngoba bayabona ukuthi ngiyahlukumezeka kanti bona baya-understanda ngakwelabi side ukuthi yini le ehlukumeza lengane. Yebo. So kwahamba isikhathi ke wakhula waqeda esikoleni kulobo mzima adubusha ukuthi bewuthola kanzima ekufundeni. Now usuqedile ke yini vele esemqondweni wakho uma uqeda isikole ofuna ukuyenza? Mangiqeda isikole ngangiyimisele ngokuthi ngizoya kofunda njengabanye abantwana. Ngifundele nami ezamabhizinisi ngoba ngikhulele ekhaya lamabhizinisi vele. Kodwa inhlanhla ngangaba nayo yokuthi ngiye kufunda ngoba bengihlushwa kakhulu yilesimo esisangihlupha namanje. Okay. Yebo. So wagcina wenze njani ke nabo abantu bangaphandle uyasho ukuthi bese baqala ukunothisa futhi be willing to help kodwa ke abazali bengaqhize iqhakala yonke lonto wagcina wenze njani? Kube nzima kakhulu mfowethu ngeke ngize ngidlale ngawe. Ngoba uyazi ukuthi esontweni bengikhonza kulona bese bengibanga esontweni bengikhonza kulona laseZayoni sebefuna ukungithwasisa sengigcina ngihayiza nabanye kuthiwa bayangiphephesa ngalaba bafuna ukungithwasisa nalaba ngase ngagcina ke sengisizwe omunye wathi wangithumela kwenye insizwa yaseSwazini. Hey mfowethu yabona le yansizwa yaseSwazini ingilela imanga angeke ngize ngidlale ngawo. Inhliziyo yami ikayibozi. Kwenzakaleni? Ngathathwa intombazane ethizeni ingizwela ibona ukuthi ngihlukumezekile. Yathi izongixhumanisa nomuntu waseSwazini eyazi kahle ukuthi lesimo engibhekene naso samathongo uzokwazi ukuthi akhanyise izinto zami zikhanye. Okay. Mangifika laphayana lensizwa ingithatha iye kongigeza ingisusisa inyama ithi angiphathe inkukhu ngiphathe nemali futhi eyamaphepha ngiphathe nemali emhlophe ukuze kuzokwazi ukuthi kwenziwe ikhambi elizokhanyisa izinto zami. Ngaphatha namabhayi. Kodwa lo muntu lo wathatha lezi zinto engangifike nazo waya kongigeza wagaya imali wangicaba nginey'ngcabo nje. Okay. Nginey'ngcabo nje emzimbeni wami engagcatshwa ngazo ilensizwa yaseSwazini. Ngenhloso nje lokukhanyisa izinto zami. Ngenhloso yokuthi kukhanye izinto zami nokuthi le nkukhu le nayo yahleshula uzipho phela. Hawu. Hayi yonke. Ikhona kumanje le nkukhu. Okay. Kwathiwa le nkukhu kufuneka igazi layo lihlanganiswe nelami ukuze umsebenzi wami uzokhula. Njengoba uyubone nje nawe inkukhu ukuthi ayilali ihlezi isebenza ihlezi iqhwanda nami ke umsebenzi wami uzokhula njengoba usuke ubona inkukhu. Izinto zami nje zikhanye. Wahlanganisa nemali ke insizwa yaseSwazini yafaka la emzimbeni kumina ey'ngcabweni uyabona nje iy'ngcabo. Kodwa kuhambanga ngendlela esasivumelene ngayo nendlela engangithenjiswe ngayo mina. Yes. Uyabona leya nsizwa emva kokubuya kogcatshwa yiyona. Ngivele nganenhlanhla yokuthola imali. Esikhundleni sokuba kukhuphuka idlozi
Yeah. Kwaphela inhloso yami kwakuwukuthi ngithwase. Kwakuyinhloso yokuthi ngikwazi ukuhlolela abantu ngekamagula. Ngibaphuvele ipoint ukuthi lento engihlezi ngiyiphupha zonke iy'nsuku ikhona iyaphila. Kodwa akuzange kuze kwenzeke kanjalo. Ngithe uma ngibuya kogezwa bengilokhu ngihlangana nemali. Isandla sami nje sihlezi sinemali. Uma ngibona imali ngithi ngiyahamba nayo imali. Nangumuntu ufihle imali yakhe ngivele ngiyithole. Imali. Bengihlezi nginenhlanhla yokuthola imali. Unenhlanhla yokuthola imali okusuke kufanele uyithole noma uyintshontshe. Bekusuke kuyinhlanhla kumina ngoba phela bengisuke ngitholile. Uma uthola ngento eyakho. Nami bengisuke ngingantshontshanga, bengisuke ngitholile. Hayi uyangidida. Kodwa manje mfethu. Yeah. Yes. Igcina isingihlukumeza lento. Ngoba manje inhlanhla wena bese kukuhlumeza kanjani? Inhlanhla yami igcina isingijikela nje. Ngoba phela manje abantu bese bethi mina ngiyantshontsha. Kanti mina bengizazi ukuthi ngiyathola. Mina bengazi ukuthi leya nyanga yangigeza kahle, inyanga yaseSwazini kodwa akukho kanjalo. Imali mina sengizwe iphunga layo manje. And angikwazi ukuyiyeka. Ngikhuluma nje sengalahlekelwa imishado yami. Ngalahlwa na umndeni wami imbala. Ngenxa yokuthi angikwazi ukubuka imali. Sure. Angisakwazi manje mina ukuthi ngihlolela abantu. Ngitshela abantu izinto ekade ngibatshela zona ngisakhula. Sure. Manje mina mangike ngalala ngivele ngiphupha imali. Mangithi ngiyakobheka ngivele ngifike ngiyithole le mali. Bese kuba ukuthi uyintshontshile. Futhi mina ngiyiboni ngesikhathi ngiyakothatha le mali. Angisiboni. Yo. Kodwa abantu bese bethi mina ngiyisela. Wena mawubuka kumsebenzi wawuyele ukugcabela laphana kwaqhubeka kwenzeka ngento wawuvela uzenza uphupha izinto zabantu batshele noma ukuvele kwavumbuka lento yemali opposite engasafani nalokho wawuvele kuyikhona. Uyamsola lo muntu wakucaba noma umsoli? Lo muntu owangicaba ngisola ukuthi wangicaba ngohlanga lemali. Ngoba selo ngabuya kogcaba. Ngihlezi ngiphupha imali mina. Angisaziboni izinto ezizokwenzeka sengihlezi ngiphupha imali. Kanti kwanje ukuthi abantu uke waze washawa walala esibhedlela for unyaka ngoba kuthiwa uyantshontsha. Uyabona indlela umphakathi osungishaye ngayo. Sengishawe amahlandla amabili. Kodwa mina ngikaze ngizibone ngitshontsha. Kodwa mina ngiyazikhumbula mangilele. Ngigcina sengizibona ngibona imali. Bese ngiyahamba leyo mali ngiye koyithatha. Kodwa mina ngisuke ngiphupha. Mina ngikaze ngiyintshontshe imali yomuntu mina. Angikaze mina ngiyintshontshe imali yomuntu. So manje ufisa kwenzakaleni ukhishwa le inhlanga even though zikutholisa imali noma uthi ayikhishwa nxa uthi zikushayisa nabantu? Iyodwa mina into engiyifunayo. Ngifuna ukuyiphindiselela kule nyanga. Yo. Ngifuna ukuyiphindiselela mina kule nyanga. Ngifuna ukuthola izinkabi. Ezizohamba. Ziye koyigcaba nayo le nyanga. Ngifuna ukuthola ukhokho vula wenyanga. Ngifuna naye le nyanga le ibanjwe. Izwe lento ezwile. Izwe lento engiyizwile.
Alright, sithembe ukuthi niyamusa usisi njengoba echaza ukuthi ufuna ukwenzakala. Nasazi uthi wena uma uphawula lapho ohlelweni uphawula uthini ngestori sakhe. Uthi wacabela ukuthi kuhlakazeka izinto abone izinto zabantu njengoba zinjalo. But now into eyenzakalayo akantshontshiwe uma ubuya ukuzolala sazi-ke yiphi i-option onayo ucabanga ukuthi kwenzakaleni. Lezi iy'mpande zama-Afrika le Black Life TV igama lami King Sichaka ngokaluqa. Anisale kanjalo nje siphinde sibona no-episode elandelayo. It's the Black Life TV.